Yini manje kodwa ilento nishayela. Yabona manje le nyosi isedlulisele. Asazi. Ziphi inyoni ensenizoncisha zona? Hayi thina inkinga zisishayile lapha ehlathini sisayizile. Hey hey hey, hayi bo. Hey, azisishayanga inyoni. Sikushayile. Hayi bo. Sakuzochaza lo. Kuchazelwani manje? Woza. Oh, ngiyeza. Malume, sikupho wami. Okwakho. Hey! Okwakho. Wazatshengisa mntanami kwakho kuphi futhi. Only God knows man. Mama, mbuze wena. Sibuza ukuthi uzofanile. Habe, mama ushane. Hey! Only God knows ukuthi ngizofanele. Nina nje aningikhumbule. Matangane. Mina kudla. Amen. Bathi ngani sonke ngaka kusekudla kwami. Vele sengushaye kuwena. Vele uqedele. Nawu magangane. Oh, uncle, njani? Sikhona. Hayi sikhona. Hayi. Ubekwa yini la? Yambona unyaka lapha khona. Namhlanje ucaba amathambo akhe. Shona khona. Ngenze njani? Uthi wenzeni ethuneni lamama bawasewafa? Uthi angiphakele uyena nje malume. Madoda, ngabe isikhathi sokufika lesi? Asinawo amawashi. Anawo kanjani amawashi ngoba ngiholele nje? Ngempela sebebakhulu. Cabanga kanje. Yabona-ke indaba yakho ungabi nayo i-TV la seseshayela. Manje la sengiyini. Masambeni sekhaya futhi. Bathanda sofa. Hayi khona imbhede khuleka mfana wami. Hayi bekulale kusofa futhi le. Hawu, sebebuyile njalo. Thengiseke la. Abantu abase Awu. Kwenze njani manje? Magangane. Eh, uncle. Oh, niyazana yini? Lutho. Hayi lutho, asasasazana. Anazana. Manje madoda umsebenzi manje wangaphela la. Ngiyafica ibhala lendoda. Lutho lutho asahambe. Mfethu lapha. Hayi kuza yena lo. Madoda ngempela. Anufuni umsebenzi? Siyafuna. Uzani uzani uniholele imali yenu vane nihambe.